Lena-ke inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko osithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sesibili season 1. Awu manje bani, ngicabange-ke nje ngimdala kangaka sengidlula netekisi. Eshe behleka kancane ngokuhloniphisa, kwazise phela usaphambi kwabantu lapha etekisini. Kulungileke mntanami, ngizokubona usufika. Uyakuthanda umama yezwa? Kukhuluma unina kaSakhile ngolukhulu uncumo. Hhayi akunankinga manje mani, nami ngokunjalo. Esenqena ukulisho phambi kwabantu leli lokuthi nawe uyamthanda. Hey! Hey mama, oSakhile sebathi nabo ngokunjalo. Nizinsizwa manje Sakhile anisasithandi thina. Seninomama emaceleni enibatshethi niyabathanda. Nakho phela ningasakwazi ukusitshethi niyasithanda. UManjomane ngokubhuqa ehleka ngohleko lwey'ntombi zasemfuleni. Hhayi, ndlovukazi yami, usungifunza amagama-ke manje yazini, soxoxa sengifikile ekhaya. Okwamanje ake ngithi nje kulungile-ke, bye. Washe belivala ucingo uSakhile. Uthe melivala nje, wabe esehleka yedwa ecabanga leli hlaya elashiwo unina. Eyi futhi bakithi, uyabona futhi ha lo mphefumulo lo. Usakhile ekhuluma kuzwakala. Ezwe ngephimbo elipholile eceleni kwakhe kuyisihlophekazi sentombi esho ngomzimba ogcwele impela nje. Yabe ibheka ukuthokoza kwakhe. Hayi cha uyakwenamisa-ke bakithi lo muntu obumfonela nginamona. Imamatheke kancane intokazi lapho isho ngothotho lwamazinyo ishaya ngebala elifana ncamashi nolwendlebe sikhanyilanga. Agebise ikhanda phansi uSakhile, ashawa amahlonyana, kodwa ubuso bakhe bubonakala ukuthi yena impela usashaqekile ukuthi sonke lesi sikhathi uhleli duze nosukasambe wentokazi kodwa akaze abingelele nokubingelela. Hey, impela kunjalo ntokazi, yena uyangenamisa. Eshe phakamisa amehlo naye eyibheka. Hayi cha, ezinye izintombi inenhlanhla-ke nje la ngaphandle. Ngokuqondana namadoda aqotho wabuka nje engakaze akhulume lutho. Isho imbuka ngamehlo engazuthi ithi nginake, ngilapha phambi kwakho. Hayi suka wena, akusiyena lo muntu omcabangayo. Kube kusakhile enanela ngohleko oluncane. Hawu, phela mina ngikuzwa umteketisa ngelikaManjomane ocingweni, kanti akusiyena owakwakho? Ishawa amahloni intombi ukuthi seyimhambele phambili manje uSakhile. Hayi lutho nkosazane, bekuyintombi engizalayo le bengikhuluma nayo. Konje intombi ngizothi ngubani wakabani? Ephakamisa amehlo naye eyibheke emehlweni kungathi uthi ngenhliziyo ngilangazelela ukukwazi. Mina nginginobuhle wakwaMkhize sibongo. Imbheke emehlweni naye iphinde ibheke phansi. Kwakuhle ukukwazi kaNgunezi. Khabazela kaMavovo cha mina ngiwusakhile ngwakaKhumalo uMntungwa nje ngijabulela khona ukukwazi Ngunezi omuhle. Babukane eside isikhathi wena owabona komabonakude sebedumelene ngey'nhlamvu zamehlo. Manje ulibangise embongolwane vele? Ya impela ngilibangise khona nawe ulibangise khona yini? Ya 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 ngilibangise khona. Kusho khona ukuthi siya ngandawonye. Bakhuluma kanjena nje itekisi selidlule endikilini, seliseduze nesitobhi okuzokwehla khona uSakhile. Manje-ke wehla kuphi wena? Mina sengizokwehla maduzane nje. Hhayi, mina ngisala la endayini, wena usala kephi? Nami ngehla khona endayini yazi. Kungcono ngoba sihle sami. Bathe besakhuluma kanjalo, itekisi laqhamukela khona endayini. Behla sebehlisana bobabili. Nokho uSakhile wayephethe imithwalo eyayimningana, kodwa wathi uma efika endayini wafica kungekho muntu owabemlindele kulaba ayekade eyalelwe unina wakhe uMaMhlongo ukuthi uzobafica. Hawu, eyi yabona futhi nkosi yami, kanti bakephi manje oNqoba? Uma ngibethela ngizobafica lana nje. USakhile ekhipha ucingo lwakhe ngenhloso yokushayela omunye wabanewabo ocingweni. Kanti hhayi, khululeka bakithi, Ungabe usafona ngikhona nje mina la kanti-ke futhi ngingakuphathisa nje ngiphinde futhi ngikuphekezela kuyona inkinga leyo. Unobuhle eshe ethathe eminye yemithwalo kaSakhile. Hayi hayi kanti ukhululeka bakithi kaNgunezi. Ngiyacabanga khona la ababambezeleke khona nje abafowethu kodwa nginethemba lokuthi bangaqhamuka noma kunini kusuka manje. Kanti-ke futhi hhayi awucabange nje sengidlala ngemanzi enhle njengawe sengiyiphathisa le mgodlagodla yami. Cha khululeka bakithi ngizobalinda khona la. Ugcizelela uSakhile ngoncumo ngenhloso yokungaphoxi le ntokazi eyabe isilangazelela ukumlekelela kule mithwalo ayekade eyiphethe. Don't forget to subscribe, ulike, ucomment.